Madoda, ngizwa kunyakaza iSouth Africa yonkana. Ngisabathenya thula ngizwa ngathi sekunyakaza iAfrica yonke. Ngathi ngiyiziba lento ngiyathula kwavele konyakaza umhlaba wonke jikelele. Igama lami Mr. Friday wabantu. Uhlelo izwi elamaciko angithathi thuba ngibingelele kunina nonke weyinsizwa wentokazi ngokukhulu ukujabula nokuzithoba ngithi sanibonani. Niyazi indaba seliphindela duma lelo zulu loduma laduma kakhulu laduma lamthathu umuntu lithemba liduma izulu lodumo laduma kwanyakaza iSouth Africa lithemba liduma kwaZulu Natal kwanyakaza iSouth Africa kwasekunyakaza iAfrica yonke kwasekunyakaza kwasekuvele kunyakaza nomhlaba wonke jikelele. Lithumela thatha umcimbi omkhulu iMother of All Maskandi Festival umcimbi lapha ke ozokwenzeka noma ozoba ngomhla ka 6 April 2024 eMosses Mabhida Stadium ePeople's Park. Right, njengoba nonke nazi ukuthi into ephambili ukuvotelwa kwabaculi bakaMaskadi kumele umculo ukuze ezokwazi ukuperforma avele kuhlu lwabaculi abangamashumi amathathu abawu30. Well ke ngikuphathele uhlu lwabaculi okuyibona bekwi-top 30 njengamanje. Ngiyaqhubeka ke kuyavotwa asazi ukuthi kuyothi umhla ka 6 April ziyobe zime kanjani izinto nequantum okuthi lizothola umuntu ozoba unumber 1 selithengiwe selikhona sebebuye nalabafana be Mother of All noma ithimba le Mother of All Maskandi Festival. Angakhulumi kakhulu angandi ngomlomo ngoba la ngiphethe abasakazi bokhozi FM, ngiphethe uNtshatu Godo, ngiphethe ubingelela Mpanza bese bona baphethe ithimba lomcimbi iMother of All Maskandi Festival. Angithathi intambo ngiphose kuwena Khathide Tshata mfowethu. Uyaphila Khathide? Ikhona ziyane ngibikele nosesibingelela nabalaleli bomsakazo omkhulu kangaka. Mfowethu zimi kanjani kuleli sonto uma ngabe siqala nje phansi ku number 30 sikhuphuka nazo seku number 1? Khathide nabalaleli ngisho ukuthi mfowethu before singene kuyona ilokho ngikusho ukuthi leso yothula namhlanje lokho yeyogcina ile. Oyogcina le. Yebo kodwa akusho lokho ukuthi ukuvota sekuvaliwe ngoba phela sezequma lethu manje. Okuzokwenzeka ke yilokho ukuthi ngesonto elizayo masila sizobe sezokomemezela ke manje abantu abangenile kwi-top 30. Okay. Naba abantu abangenile kwi-top 30 bese sibala nabantu abazobe khona ke emcimbini wonke jikelele. Mana ke mphephethe uma ngabe nithi nizomemezela ngeviki elizayo ukuthi naba abangenile ku-top 30 kusho ukuthi kuvalwa nini ukuvota? Nazo ke lasikhona ngomhla ka 29 uyavala ukuvota kukawonke kumbula ukuthi ngesikhathi siqala lento sasithe ukuvota kuzovala umhla ka 3 April. Yebo namanje lokho akukashintshi okuzokwenzeka sivala lokhu kawonke ngomgqibelo ngomhla ka 29 bese from umgqibelo kuyosho umhla ka 3 sebayaqhubeka laba vele abakwi top 30 ngoba sifuna ukuthi noma umuntu uyinumber 30 uzobe senalo ithuba lokuketula lapho number 1 so izobe saqhubeka kanjalo so ukuvala nje complete kuzoba kumhla ka 3 kodwa sekuvala ke manje laba abalapha ku top 30 ngoba into ekhona lapha aziyani ukuthi njengamanje ama entries ala close to 3000 asifuni ukubona umuntu onumber 3000 to 3000 abaculi bakaMaskadi bonke labo ngithi phela khona khona all impompo yabantu nabanye singakazi sibezwe bakhona la so ke ngomhla ka 29 wonke siyavala bese bayiqhubeke ke laba esobe sibamemezela beku top 30 apho until umhla ka 3. Okay, kulungile Khathide siyakuzwa mfowethu zimi kanjani ke kuleli sonto? Hayi ke mfowethu sesingena kuyona ke indaba enkulu yelokho siqala lapha ku number 30 number 30 kunensizwa uBhasini Lamula lapha na bese number 29 sinosikhenqe bese number 28 usikhala nene number 27 inkosi yamagcokama number 26 King Nuba iyahlehla insizwa number 25 insizwa oqala ukungena thwasa lekhansela bese number 24 amasoka amahle bese sithi number 23 amadodana entandane number 22 sinensizwa lapha uSmirnov number 21 sinoselula number 20 sino nemfene uqhosha ngokwenza kwakhe number 19 sibe nensizwa okuthiwa Mafakiza Mafakiza lo madoda number 18 sibe nensizwa okuthiwa omhlabuhlangene ezikamajotha ke lezi number 17 ezeqhalaha number 16 sibe nensingizi emnyama number 15 qalindaba
bese sithi number 14 sinothandazani, number 13 uduma kahle, number 12 uthubhobho, number 11 insizochamela efrijini bahuphe, number 10 umenzi mfoka mabizela, number 9 amavikela mbuso, number 8 sino somatekisi, number 7 yakhwifa leyo mfezi leyo, number 6 amageza amahle, number 5 amawele wamamchawe ngikhokha umoya, number 4 Zinjaziyamluma eZimbabwe, ziyamluma izinje eZimbabwe, number 4 lo, bese number 3 sizwe lapha ishingshane tornado, number 2 Solwazi, number 1 leyo insizwa ebhodlela. Njalo kunzima kakhulu khathide mfowethu, siyasho namanje sithi iquantum silibekile silibone ngamehlo, namanje insizwe elifunayo sidalithathe ngamavotala. Hayi kuyezwakala vili mfowethu, siyalapha kusandile, ngifuna ukubuza nje sesibheke amaphethelweni, amathikithi ahamba kanjani? Hey uyabona mfoka ngoba uma uthinta indaba yamathikithi uthi angibabaze indlela abathandi nabaseki bomculo wesintu, angeke sithi amabhinqa kuphela ngoba kubonakala umaskandi ukapakela ngisho laba esasikade sithi ziyicwicwici noma ziyifundiswa ngendlela amathikithi ahamba ngakhona mfoka ngobe kuyisimanga, nathi kuyasimangaza ngendlela ahamba ubuthaphuthaphu ngakhona ngoba sibabazile nje kuleli sonto esibheka kulona. Uma ngabe sibona iVVIP okuyi table for 10 o 15,000 rand sidayise saze safinyelela ku 80%, okufuthi ngempela uma ngabe kukhona osafisa ukuthola lelo ticket le VVIP uma sesifike saze safika ku 80%, maningi amathuba ukuthi usengasindwa zinyawo ongathi akaphuthumi njengamanje eyoyidomulela kulo 20% osusele. Umuya lapha kunakhuzana ku VIP wona sesidayise 60%, okusho ukuthi sisele na only 40% wamathikithi lapha ku VIP. Lokho kuyakhomba ngokusobala ukuthi abantu bakulangazelele ukugcwalisa inkundla ngomhla ka6 April lapha eMoses Mabhida People's Park. Ne general ticket iyahamba kakhulu, ticket pro nase spa uyithola yona ngo100 rand kuphela. Kanti mangabe laba bafisa ukuthola iVIP ne VVIP bengasithinta ngeemail ku info@logoinvestments.com noma bethinte uLuyanda Nduzi ku WhatsApp enambeni 076 11 47 229 076 11 47 229. Mfoka ngobe konakele kakhulu amathikithi ahamba ubuthaphuthaphu ongakalitholi manje, siyakhala ngokuthi ngase esindwe zinyawo, abantu abaphuthume beyithola amathikithi njengamanje. All right, kulungile futhi kuyezwakala. Sesivala nje ziyane iziphi lezi zinto engavumelekile ukuthi izingene lapha namcimbini? Ngiyabonga khathide. Besinomhlangano nezikhulu zamaphoyisa lapha zasho ukuthi zizoqinisa kakhulu isandla lapha ngoba bayazi ukuthi makuhlangana abantu kuyenzeka kube khona izinto ezingahambi kahle. Basitshelileke ukuthi abafuni ukubona sibhamu lapha emcimbini, abafuni immese, abafuni imkhonto, abafuni naloko kuthiwa ama drone ngoba isikhathi sikusona nje manje kukhona nalezi zinto zezombusazwe, so abafuni nje lutho into engaphazamisa. So socela ukuthi abantu baqikelele ukuthi izinto eziyingozi abayiphathi, izinto efana nezikhali emcimbini nje wasibalile naloko kwamabhodlela ngoba nawo abazungena amabhodlela, abantu bawungena nezinto zabo nje ezingeke zisebenza ezingasebenza ezikhali kulomcimbi. Okay bafethu siyabonga kakhulu konke kuzwakela. Siyabonga kakhulu ngobe okunye singaphinde sigcizelele ukuthi ngoba amabhodlela ngezungena nje kuzongena ama-cooler box. I-cooler box iyinye izongena ngo50 rand phakathi, uzobe silindele ukuthi kube khona amakani kuphela ngoba siyaqinisekisa ukuthi into ezodala ubungozi sifuna yonke into kuyobe kujabula lapha mfoka ngobe kuyobe kumnandi ngendlela eyisimanga kobe kudelile, so abantu abaqinisekisa ukuthi nakanjani bafika nama-cooler box kukhona amakani kuphela haya amabhodlela. Okay bafethu siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu msakazi.